Zangena intombi zomqashiyo sasiphakathi sasikhona ukhaba vovolo ivavelihle the big G at Gubela insizwa yasembo eka mandle Nkosi Nganele uluka njengenja yileso sikhathi ke ngesonto ekseni la sikutholela khona uhlelo lakho lumnandi kakhulu noluhle kakhulu esilibiza iVovo Talk. It is a Sunday morning. It is the 19th of September 2021. Welcome to the show. I hope you're good and you're blessed wherever you are on this Sunday morning. Nakuleli sonto ke iviki lesithathu leli sigubha umkhosi la sikhumbula khona kwinyanga yamandulo ukuthi singobani thina sibuyaphi as abantu abamnyama noma kuthiwa ilubuhlobo losiko o heritage we celebrateayo ila sikhumbula khona ukuthi singobani sibuyaphi nginsizwa ke yasembo nguKhabavovo ngisahamba nayo ke insizwa yakaMaseko uKhuboni insizwa kaGudu sikuthulela lona uhlelo lethu lolu sizoya ke evesini kungekudala sikushaya ngevesi sithi 1-2 bese singena ke esihlokweni sethu isiZulu olikaMageba luthi luthatha osemsamo lemkhiphele ngaphandle luthathe ongaphandle limfake emsamo sizozwa ke namhlanje ukuthi malikhuluma kanjalo elikaMageba kahle yini lo msamo lo engathi ekhulunywa ngawo kangaka ukuthi lithatha semsamo lemlahlele eminyango lithatha semnyango limfake emsamo hlala nathi ke sizoya evesini masibuye evesini sizongena udabula lethu. I hope uzosizakala ufunde and ube right. Ngithanda ukusho ukuthi sathanda ukubonga futhi umvuso wenyamazane ngokuthi asisize ngohle ukuthi uhlelo lolu la disband ku September kumandulo lwempumelelo ngoba konke lokho esikwenzayo kulenyanga kuxhaswe and kwenziwa impumelelo umvuso wenyamazane bakhiqiza bathengisa izwashe ezinhle kakhulu ongayithakasela na ukuthi uhlanzeke zigeze ube right ube umuntu nje nogazi uthandeke ebantwini ube right and then batholakala eThekwini ke njengoba sihleza senza ke sizowafaka ama details abo imininingwane yabo ekuphendula kwehlelo asingene ngaphakathi ngikushaya ngeverse bese singena phakathi kodaba siza ukuthi kahle lo msamo uyini. Don't go anywhere, we'll be right back. Welcome back. This is your boy Khabavovo. Ivavelihle the big G at Gubela. It is a Sunday morning. Ziyishumi neshagalolunye. Inyangeni kamandulo. Isikhathi la ngishaya khona ngeverse and then bese singena odabeni lethu. Sizwe kahle ukuthi umfaka Gudu uKhuboni usiphatheleni namhlanje ukuthi uzosiphendula sithini ukuthi makuthiwa lithatho semsamo limlahlele ngaphandle lithatho ngaphandle limfaka umsamo kusho ukuthini. Silana ke kodwa manje evesini ivesi sikufundela namhlanje lithi 2 Kings chapter 21 verse 5 and he built altars for all the host of heaven in the two courts of the house of the Lord. 2 Kings chapter 21 verse 15 and he built altars for all the host of heaven in the two courts of the house of the Lord. Don't go anywhere, we'll be right back. Nesihloko sakho. A very good morning, happy Sunday, sanibonani dumelani nda riyadamisha. This is your boy Khabavovo, ivavelihle the big G at Gubela. I hope you're good and you're blessed this morning. It is the time of the show. La hlala khona phezulu kodaba. Sidingata udaba oluthi yini umsamo nakulona ke lesonto isonto lesithathu leli sesiyayiqeda inyanga kamandulo sisalelwe nje iviki lokugcina mangalibaleli bese siyagoqa inkonzo yethu o inhlelo zethu zakulenyanga. I hope ufundile ukuthize and khona ukusakufunda namhlanje ke sithinta isihloko esibaluleke kakhulu esithi yini umsamo o umsamo ngelikaMageba. Namhlanje ngihamba ngedwa ngihamba nayo umfoka Ncamane umfoka Gudu uMaseko mntaka Maseko siyakhuleka ekhaya siyathokoza ukuba kuleli khaya futhi lasembo koMavovo koGubela nathi singamancamane singoKhuboni ondlovu
zidle ekhaya ngokwesola belusi babethi izingonyama ziyasibhongela kanti ziyasibongela ziyasithakazela awu suka yeza kithi ke lezo eSwatini koMaseko ayisiyabonga ukuba la ekhaya kuthokoza thina mfethu and kunento before siqale nje engithanda ukubonga ngayo ngincome ngayo of which izobe isifundo lapha kumbukela ekhaya ziningi into kulenyanga nje kaMandulo masibhizi sisebenza ngelensizwa engiyifundile kuyona kodwa okunye kubaluleke kakhulu ngifunde lento yesikhathi ukuthi umntaka Maseko uyahlonipha isikhathi and ayikho into ebalekile nje ukuthi uhloniphe isikhathi empilweni kuyokusiza lokho ekhaya ukuthi ukufunde ukuthathe kuyokuphumelelisa izintweni eziningi ngoba isikhathi abanye ke abaziyo abakhulumayo bathi time is money ngolimi lesilungu or imali isikhathi siyimali so isikhathi ke sibalekile so uma uhlonipha isikhathi kusho ukuthi uhlonipha nalowo muntu osuke wenza okuthile nayo of which inhlonipho it's one of the things asifundisa zona athi uyigcizelela asingene phezulu kodaba ke imfoka Maseko singamoshi isikhathi ngihamba ngadlele lithi namhlanje elikaMageba lithi lithathwa ngaphandle lithathwa semsamo limkhiphele ngaphandle lithathe ongaphandle limfake emsamo lo msamo kungaka kukhulunywa ngayo esikhule kushiwo njalo okay ikufona namhlanje umuze ushaya main questions ngenzeka ke kube khona evukayo Musa chaza there and there but the main question iwu4 oqala kumbuzo uthi ke yini kahle kahle lo msamo lo esikhuluma ngawo ekuthiwa lithatha ngaphandle well umsamo ngingathi iyona ngosi ebaluleke kakhulu ebantwini kunazo zonke iyona ndawo ngithi ingozi ngoba ngifuna ukuthi indawo kuphela ngoba abantu banokucabanga ukuthi mhlawumbe emsamo isendaweni ethize kuphela so thina abantu abantsundu thina abantu abenguni kakhulukazi singabantu abahloniphayo usiko siyayihlonipha imvelo siyamhlonipha uNomkhubulwane siyamhlonipha umveli enqangi kodwa konke lokhu sikuhlonipha ngokuthi sihloniphe kakhulu umphefumulo ukuthi umphefumulo womuntu uyinto uyisima kanjani uyini ngesilungu mhlawumbe ngasebenzisa igama elicishe efana ukuthi energy siyazi nangokwesayensi ukuthi energy ayifi ayindawo but it transfers from place to place right so umsamo uyindawo la kuhlala khona i-energy noma amandla isizinda samandla salelo nalelo khaya mangithi isizinda samandla ngiqonda ukuthini na ngiqonda ukuthi emsamo ilapho ekukhulunywa khona ilapho ekwethulwa khona injabulo izinkinga imibiko yonke into enzeka kulelo khaya kumele ibekwe endaweni ekuthiwa isemsamo ngithe ngiqala umsamo akuyona indawo kuphela but it is more like an energy field le esisikhethela yona wonke umuzi nomuzi uyakhetha ukuthi kuleya ndawo ngokwesintu ke sisanemizi yangempela shaped njengomuzi hayi ama houses ama apartments la sihlala kuona nama flats esihlala kuona emzini umsamo ubuwa sendaweni ethize enhla nekhaya emzini endlini kaMnumzana kodwa kweminye imizi uthola ukuthi umsamo usendlini kagogo yazonke ugogo ozala uMnumzana niyazwa so ileyo ndawo ngingathi ngamanye amazwi indawo ephakeme kakhulu ngokwesintu nangokumasiko esintu lapho ekubikwa khona zonke izinto ezenzekayo ngingathi indawo yokuthandazela masebenzisa amagama amanje indawo lapho kukhulekwa khona futhi kucelwa izinhlanhla kucelwa ukukhanyiseleka ngibike ngathi futhi ngiyabongwa if there's something ethokozisayo mhlawumbe kumntana uzelwe kwethulwa lapha emsamo ke kunokuba khona ama articles asemsamo into ebaluleke kakhulu kuthiwa imimoya yalelo khaya imphefumulo yalelo khaya esidlulile idlulile ngokomzimba
but ngokwe-energy nangokomoya nangokuphila nakuthina in our DNA indawo ekuthiwa umsamo yila esikhuluma esikwazi ukuthi sikhulume nabo khona ngoba ngeke ubasana sihlale ebathroom nje ukuthi ukhuluma nabakini noma uhlale ekitchen udle isinkwa peanut butter nojam uthi hayi sengifuna ukukhuluma nomkhulu but kunendawo ehloniphekile ekhethekile enezitsha zakhona enezinto ezithandwa abaphansi kakhulu into abayithanda kakhulu ke utshwala babo masikhuluma ngotshwala ke asikhuluma ngamaniphu la esetshenziswa manje kuthiwa uNkulunkulu ayithanda iniphu cha okukhona sithiwa yini ukhanjana right kukhona igama engilifunayo lokhambo oluncane olwalibekwa lapha yana njalo kancane lokulithelwa kuthiwa umkhulu usibekele abaphansi sibekele umphefumulo oyizinhloko yalelo khaya kuyabikwa kwabantwana kubikwe izinto ezenzeka makuzoba nomshado kuyabikwa makuzoba nendlela ende kuyabikwa ila ikubikwa khona indawo lapho ekukhuleka khona ngokwesingisi mhlambe ukuthi ungalibiza ngendawo ekuthiwa ialtar kodwa ke ialtar nayo inama articles ahlukahlukene ayi Mntamaseko umbuzo phakathi kwalo mbuzo oqala sakulo uqala ukuthi yini umsamo ngiyathanda leli olibekile lokuthi energy kuyenzeka yini ukuthi i-energy yasemsamo uhambe nayo uyakwazi ukuhamba njengoba bengichazile ukuthi uma sikhuluma ngabaphansi noma sikhuluma ngedlozi lalelo khaya yebo suke sikhuluma angithi kunezigaba ngezigaba khona abadala abasizalayo abasaphila kukhona abadala abangasekho bonke banezigaba zabo omama isikhabo mama isikhabo baba kodwa thina njengabantu abavela kubona labo bantu abangasekho noma besakhona baphila kuthina they are in our DNA so kungenzeka kuyadependa ukuthi uchaza ukuthini ukuthi sihamba nawo sihamba nayo le energy ngoba vele thina we are part and parcel of abantu bakithi we are our ancestors lineage yabo suzalo lwabo okay so sihamba nabo vele nje ukuthi umuntu ethi ngihamba nabakithi yiko singathi sawubona eqinisweni sawubona sekuyi shortcut usalibona empeleni ngoba ngikubona angiboni thina sibona nina so mangibona wena ngibona wena nabantu bakini omavovo yebo babona bonke nabaseKhabonyoka yazi uthinta izinto manje ezivusa imibuzo and angifuni ukuthi kube nemibuzo eminingi ngoba ngifuna sizama ukuthi sikhave yonke imibuzo le ngenxa yesikhathi into ebenza ukuthi ngibuze lo enqedwe ukubuza manje ukuthi ake sithi naku ngibiziwe kuthiwa naku kuthiwa Kabavovo awuze ngapha eBloemfontein uthi uzomotivate abantu lapho uzokhuluma nabantu uthola ukuthi ngifike lapha umcimbi uSaturday for example ngomgqibelo ngifike lapha Friday ngilale mangisalele lapha bafike omavovo bezokhuluma nami angithe masikhuluma nabo sikhuluma nabo emsamo bafike mhlambe bezothula okuthize befike ngephupho noma ngombono ngivume ori bafike nje yabona ngivumelekile yini ukuthi sixoxe lapho ngaleso sikhathi konke ukwenza emsamo ukwenza nalapha no not really ngikwenza emsamo lese bayafika kuba some form of ingxoxo ebakhona ngivumelekile ukuthi ngaleso sikhathi ngibaphendule ngisho ukuthize ngiyalalela kuphela bese ngibuyele ekhaya emsamo bese ngihamba ngiyophendula emsamo kwenziwa njani yebo suthi ngiyabona lo mbuzo wakho uxhumeke kanjani kangakanani kulowo oqala njengoba sihamba nabo nje ngeke uthule ubizwa mawubizwa kumele ukhulume kodwa ke into ebalekile uma kwenzeka into efana leyo lese usekuhambeni ukuhlola umoya osuke ufikile ngaleso sikhathi so kunezindlela ke ngokuthi umuntu azilolonge ngokwengqondo noma ngokukamoya umoya njengoba umzimba udinga ukudla nomphefumulo nawe uyadinga ukudla njengoba umzimba udinga exercise nomphefumulo nawe uyadinga exercise njengoba umzimba udinga ingqondo le physical brain needs education and repetition into yokurepeata izinto ukuze zibe injwayelo
nomoya futhi nawe uyakudinga. So kumele ulolonge umoya wakho ukuthi ukwazi ukuhlola ukuthi hayi manje sekufika ugogo noma sekufika umkhulu noma sekufike umoya ngoba miningi imimoya khona imimoya emibi. So ungathi uhambile endaweni ethize bakudisguisele umkhulu wakho bakulethele umkhulu wakho ezokukhulumela into engekho uthi wenza into elungile kanti awusenzi into elungile. So kuyingozi ukuthi uzolokhu uphendulana nezinto ezikhulunywayo kodwa zingakhulunyalwa endaweni mhlambe ehlanzekile. Maybe ngaba ihotela kanti lelo hotela olele kulona kade kuhlela umuntu ongenawo umoya omuhle. Uyabo? Onesithunzi esingekho sihle esingcolile noma nedlozi elibi. Kodwa wena umuntu o-sensitive to imoya. Kuvase uyitshela ukuthi hayi cha kufike umkhulu kanti abantu imoya lena iyakwazi ukuthi i-disguise ifike ingaso isimo kufana nesephusheni ungaphupha ngentombazane ethize. Uyabo? Isiqothi esithize ukuthi hawu lo muntu ngimphupha kanjani ngoba ngamgcina mhlawumbe ngangina 15 16 years old ngimbona manje kanti kusuke kungayena lo muntu. Kuthunyelwa ngomzimba wakhe ukuze wena ube familiar kube khona familiarity. Uyabo? Kanti that familiarity eyulutha isikholela ophathe. So kubalekile. So in a nutshell qaphela umoya okhulumisana nayo ukuze uqaphele but ukuqaphela nokunderstand ukuthi usuke khuluma nobani kuhamba ngokuthi ulolongile nomphefumulo wakho ukuthi ukwazi ukuba naleyo communication ephusile, clear communication between yourself and your ancestors. Khona into engifuna ukuyisho mhlawumbe ngizoyisho ngasekugcineni kohlelo ngenxa yesikhathi ukuze singaphumi kakhulu. Kabavovo YouTube channel celebrates Heritage Month. Asibuyele emasisweni, back to your roots. Azi imvelaphi yakho. It is a Sunday morning lapha ekhaya. I am your boy Kabavovo Volihle the Big Jet kuphela. Sihleli nayo mfaka Maseko mfaka Gudu Maseko ubamenzi esiqhushisa ke namhlanje ngesihloko esibaluleke kakhulu ukuthi yini umsamo. Ngoba isikhathi esiningi unokuzwa nawe umuthi obheka into zakho yohlola kuthiwa konakele umsamo. Namhlanje sizama ukubheka ke siqobelelana ukuthi kahle kahle makusho njalo kusuke konakeliphi yini lesuke yonakele yini kahle kahle lo msamo esikhuluma ngawo. Mfaka Maseko kunani emsamo wakhiwa yini kanjani lo msamo? Njengoba sengichazile ukuthi into ebaluleke kakhulu emsamo izitsha eziphethe lokho okuthandwa noma okwakuthandwa abadala. Uyabona ugogo wami wayethanda izincwadi. So emsamo wami kusukela ngaqala nje ukuthi ngibe ngakhe indawo, ngikhethe indawo njalo njengoba sengumnumzane. Eqaleni benginayo indawo yokukhuleka kodwa bengisahlala ekhaya. Ngasuka sahlala emafletini and all that. Bengikhuleka khona kodwa bengixwaya ukushisa impepho endaweni engalona ekhaya lami engawona umuzi wami. So khona impepho iyahlala emsamo, utshwala uyahlala emsamo, amanzi ayahlala emsamo, izinto ezikhanyisayo njengamakhandlela kuyaba khona emsamo, ingubo ehambisana nalelo khaya njengoba emangcamane ehamba ngengubo ebovu yaseSwazini. Kungaba isikhumba ngaba yini kodwa kufanele kube bovana. Right. Kube nokumhlophe nokumnyama njengoba sibona singifake kanje. Angiqokile ubungoma. Lento ngifakele ukuthi ngirecognize ubukhona boMaseko kumina njalo mangihamba. So nobukhosi bakhona. So emsamo izinto zakhona imsamo yabantu ayifani. Right. Akufanele senze lento yokuthi sikopelane ukuthi ngingahamba komunye umuzi ngiphutha thize ngithi ngiye endlini ngiyangasese hawu ngangena kwenye indlu kanti sesengena emsamo walelo khaya. Kwabona kukuhle kukhona ama crystals nama glass nama 18 year old ibizwa ngani whisky 18 year old hawu namsebenza ama 18 year old whisky. Manje kunemkhuba ngoba abantu izinto eziningi zenzekala ku social media. Umuntu atshengisa izinto zala ikhuleka khona. Mhlawumbe uyisangoma noma uyini uyahlola noma wenzani. Even abafundisi babelesikhathi. Abantu bafuna ukwenza le nto eyenziwa abantu ababukeka sibabaholi.
ama-thought influencers, right? Most influencers are influencers. When an influencer kufanele ibe internal and godly influence, right? And ancestral influence. Funda ukulalela ukuze wazi bafunani ekhaya. Mina ekhaya lami ngiyazi bafunani. Right? Umkhulu ugogo wami, khona ugogo wami wayethanda isinemfu. Angena umuntu esinemfu, kodwa ngoba mina ugogo othize ozala ugogo. Waye kancane uthatha isinemfu. Sikhona isinemfu emsamo. Sikephi sisurround yini amatshe, ama-crystals. Ama-crystals ngiwathatha ubaba ongizalayo waye umuntu othanda ama-crystals. Right. So izinto should you have to understand yabantu usamo baba, it's a form of communication. It's a device for communicating between wena nabakini for the sake of your family. Kancane nje ngiyaqolisa ukungena lapha ntombi. Khona into efikayo la kumina engicabanga ukuthi maybe ngahambiselana naloko obukusho manje. Bengifisa ukuthi maybe umuchaza uyabona ukuxhuma. Umsamo njengoba uMaseko uzalwa uGudu Maseko and then uzalwa intombi yasemantungweni Yes. Lapha emsamo wakho kume kanjani umsamo ume kanje njengami nje ngizalwa uGcwabe kuphela engizala entombini yakafuza ifuze lehloko ngomapholoba ngisho amahle angathi azoshumayela ila amahlo amahle engathola khona. Lapha ke msamo ngabe ngisho kahle yini mangithi ngolimi lwesilungu phecelezi bathini it's paternal and maternal. Lapha ubabeka bobabili okanye kuhlala uMaseko kuphela lapha kwenzakala uMaseko kuphela. Kodwa yabona into ebalekile umsamo ufana nani? Ufana nezimpande zomuthi wale lokhaya. Mangithi umuthi wale lokhaya ngikhuluma ngale nto family tree. Right. So khona family tree ebhaliwe phansi ukuthi ubani uzala abantu. Bese kuba family tree spiritual. Kusho ukuthi le family tree spiritual idinga ngoba thina abantu sabantu aba-visual. Si-visual izinto sikholwa ngokubona. Siyazi ukuthi umdali ungumoya. Siyazi futhi nalabantu soke sikhuluma nabo masithi abaphansi bangumoya. Bayaphila but baphila in a different dimension. Thina sikwenye dimension physically edinga ama-symbols nama-signs a-physical, right, ukuze sikwazi uku-communicate, which is why even noma sibhala singakwazi uku-communicate ngomlomo. Amazwi angithi asiwaboni kwathi siyawezwa but sisebenzisa ama-senses. So lapha yana emsamo kubalulekile ukuthi urepresente symbolically ngokwemfanekiso ethize urepresenta both sides, abakomalume nabako ubaba omkhulu, yabo, abako mama nasekhabo baba. Into balekile futhi ukuthi ngimention le nto ngoba abantu abaningi bazobona izithombe mhlawumbe emsamo, nami mhlawumbe ngisaqala angisibeka isithombe sikagogo, bengiboke isithombe sikababa, ngibesiboka isithombe sikamkhulu. Kodwa into eyenza lokho kube inkinga is because ngoba we are also trained in a Christian way and sometimes, or let me just say in an Abrahamic way. Isithombe asifuneki in an Abrahamic faith. Isithombe sengiqonda ukuthi isithombe esibukeka sangathi usiyasiworship kanti suke sibekela ezisikhumbuzo. Yabo, kufana nokubeka isithombe emathuneni. Siyazi ukuthi akasekho lowo muntu. Yabo, but okubalekile inkumbulo. So what is important is a visual image exhumanisa inyama nomphefumulo. Ayikhonzwa leyo visual image. Isithombe asikhonzwa njengoba abanye abantu bekhonza izithombe. Into ebalekile ukuthi leyo image irepresentani. Yabona nje for example ngifake i-ankh enophawu. I-ankh iphawu is a tree of life of ancient Egypt. Inophawu le-ankh. It used to be used as an instrument to offer the breath of life to amakhosi, right? Nezithunywa zawo. And then there's Africa. For me, it's life and it's mother Africa. It's represented. Asikho isikhathi la engenza khona ngishisa impepho sengiyabhawa sengiyakhuthama kuleyo symbol.
the symbol is used as a communication tool between the spirit and the flesh. Yo, as Not as an object of worship. as uchaza mfoka Maseko kunembuzo emibili engithanda ukuyibuza phakathi kwalo question number 2. Kodwa ke before ngilibuze lo mbuzo emibili ngizocela if kwenzeka ngisicelo nje leso ngizosifaka la emoyeni. Ngoba uthinta izinto eziningi ebezengihlupha and ngicabanga ukuthi zihlupha abantu abaningi. Uthi sike senze isikhathi esinye isikhathi sizobona nje ekuhambeni kwenyanga ukuthi sithola nesikhathi sike sichaze lezi zinto of religion and nalezi zinto esikhuluma ngazo because as uchaza ngiyabona ukuthi khona la kuxhumana khona uyabona and akuchazi izinto ezithize abanye abantu abansundu abenza ukuthi balahla amasiko abantu abesaba ukuthi sebenyathele ngizothanda ukuthi sike sithole isikhathi sigxile in terms of sibeke ukuthi okay head no tail umehluko kuphi kwenzakalana kodwa nawo ke umbuzo phakathi kwalo mbuzo wesibili uthi ngingawubeka yini umsamo efletini makuyikhaya lakho la uhlala khona ulala khona uphupha khona ugeza khona yebo ngawubeka umsamo efletini yebo fleti ifleti ahlukile nemizi le siyakhile kuma complex esihlala khona or not even if it's ulona liyaphezulu not even if it's in umuntu imizi emqashweni inkinga ke yabona ke hamba kunalo ukuthi umqasho uyisima kanjani nalo muntu oqasheke yena kwenze kanjani ideally okukhethekile ukuthi umsamo ube sekhaya ekhaya emakhaya right uyazi ukuthi even though phela sisebenza isilungwini sisebenza emadolobheni kuhle ukuthi sikancane sibe nekhaya inkinga ke izinto ze-situational thina abantu esahlukunezwa sahlakazwa amakhaya ethu aqedwa even the so called rural areas awasawona ama-rural areas esikhathi esiningi indawo nje zenhlupheko ngoba ayikho development imisebenzi ayikho ngisho nenkonzo azikho imfula igobhozi they been polluted by industries and all abana kuningi okwenzekile sigcwele emafletini sigcwele in the so called urban area right so ukuthi we are in the urban area does not mean ukuthi ngoba njengoba sisukile lapha sihamba nabakithi izinto kumele sizenze angithi siyageza siyaxubha siyaqoqa senza konke siyagcoba kusho ukuthi lezi zinto besikwazi ukuzenza ekhaya kufanele sizenze nalesihleli khona ukuthi semqashweni okunye lokho angithi le communication between thina nabaphansi namadlozi ethu namathomo i-communication which must not be broken akufanele yephuke le communication ngeke so ngiqonda ukuthi it's a two-way communication nakhona angithi njengoba kade uchaza ukuthi kuyenzeka ukuthi sometimes kube nephupho noma imbono noma ukukhuphuke umoya wesithunywa right leyo nto yenzeka noma ikephi yabo ungaba se-New York akuchaza ukuthi ngikukwazi use-New York uhlele e-New York for 3 months uyasebenza usakwazi ukushisa impepho oyisage makwazi ukuthola isage noma uthela amanzi endaweni ethize nguye ngasemfuleni mabe kudinga ube sendaweni yemvelo we and our ancestors siyinto eyodwa i-communication ehlale ubudlelwano nengxoxiswano ekufanele ehlale ikhona they mustn't dictate to you you don't dictate to them uyasizwana just njengoba ubudlelwano ngoba uyazi ukuthi kuyenzeka futhi kuthiwe uyendaweni ethize kuthiwa inkinga isemsamo nje abakade uchaza angithi labantu abasakwazi ukusenzela ngezandla kodwa wena uyakwazi ukuthi ubenzele khona ungabolobola khona ngenzanga ukuthize khona ngenzanga ukuthize kwenziwa the living are able to do the physical work ibambe lapho siza lapha abantu ibambe lapho ke mntaka Maseko ngoba umbuzo wokugcina kulombuzo emibili yebo ebengifisa ukuthi ngikubuze wona ukuthi nayo into it's into umsamo does it evolve or can it be modified yebo ngifuna ukusho ngeliqophelo elikhulu lokuthi yebo njengoba sikhuluma ukuthi i-communication lobudlelwano nalengxoxiswano ihlale iyenzeka
ngeke izinto kuthiwa culture is not stagnant ayimile akubona akusona isizibe esimile umfula ogobhozayo njengoba ugobhoza khona izinto ezikhulayo khona okuthathwa ngapha kusathathwa la uyiswe le izathu salombuzo maybe mangachaza izathu kuzomsiza futhi umbukeli ekhaya ithi ngenze umzekelo na umzekelo uma kanje uthi siphuthume isikhathi uthi umzekelo mina ngizalwa ubaba Mandla Nkosi no mama uJabulile ifuzelile babe mangikhula mina osikhule ekhaya sikhule bekholwa bekhonza izinto zamadlozi and nabantu nemsamo noshiso kwempepho bebengakwenzi kodwa bekwenziwa kaNgcobo kofuzi kogogo masivakashela ugogo besimbona ugogo kwenza lokho yabona but naye into ithi ubaba Mandla Nkosi bengaphuzi utshwala izolona so now nakuke seniyahamba ngiya enyangeni ngiya kubantu abahlolayo bathina ama mediators or whatever but media so mangifika lapha sengifika laphana sebeyabaletha sebeyabafaka yabona sesiba nalet communication ekhona bese evela kimi ubaba uMandla Nkosi ethi ngidinga iniphu and then ngidinga nesnefu and ngidinga ukuthi nokuthi so mawukuthi benginawo umsamo kusho ukuthi ke those elements fanele bekhona sekumele abekhona emsamo yabona so now bengithi nje sidlule lapho ukuthi abantu bacaciseleke ukuthi because angithi eqaleni sithe umsamo iyehlukene umsamo is built based ukuthi labantu labo bebethanda so now kungenzeka ukuthi ekhambeni kwesikhathi kufike ushintshe ngoba engiyengabuzwa nengikufundile along the way as I open my eyes and my mind with these things ukuthi kuyenzeka ukuthi ngingakwenza okuthize phambi kwandodana uthola ukuthi kwesinto uthola sengiyadlula emhlabeni mangidlula emhlabeni sengifica ogubhela onjengenje ngale omkhulu sebethi kumina ake ndodana mzukulu siyabona waphila emhlabeni wenza kanje kodwa la engathi wathi awenzanga kahle ushiyanga knowledge awuhambe ukubuyela emaphusheni uyotshela umfana ukuthi thina njengokhokho bakhe siyadinga ukuthi nokuthi of which isikhathi esiningi ila khona kufike kuveze i-confusion kubantu ukuthi ngoba ubaba Mandla Nkosi bengaphuzi sevelaphi lento ibuyela kuloko bengikushilo eqaleni ukuthi hlola umoya hlola ukuthi nje umuntu ekuhlolela uyakuhlolela noma uyakuhlolela yabo uyakuhlolela noma uyakuhlolela ngoba mina ngihlola baningi futhi nabantu abangenzi kahle abaje bathi bayahlola kanti abahloli bayahlola so ukuhlola uzihlolela wena umoya kudinga lento ebekuse sayikhuluma eqaleni yokuzindla kanzulu which is meditation ukuthi you have to have quality time with your ancestors nixoxa endaweni yokuthula yakho whether unawo umsamo noma unalo noma kuthiwa so lento ihambisana nokuthi ekseni fanele sibe nama rituals uzidalele okay ngicela ukuqala la content mentionile ehambisana nami futhi ukuthi ekhaya nami ngikhule ekhaya la Pentecostal gogo yena ngingathi ugogo including ugogo nobaba gogo zalobaba they were both the heads of the family no mama of course kodwa gogo nobaba so gogo my befika bephuma eNewcastle befikela kwaMashu they got into the Pentecostal church babeyizayo nogogo kudala kodwa mayifika la baba iPentecost baba born again so angikhulanga nami ngibona kwenziwa lokho engikwenza manje ngikuqala because senginekhaya lami
nami ngenxa ye-influence from inside, from umphefumulo wami and from amaphupho engiwaphuphayo, from ukuboniswa abadala ukuthi kumele ngenze kanjani. And futhi ngiboniselwa ukuthi ngidlulisele lolu lwazi kubantwana bami nabantwana babantwana bami. Ngiyalandela ukuthi ngiyaphi. So izinto uma kuzothi ayintsha into yenziwa kwamaseko. Kanti yena kwamaseko uqale ngoba eGhana. Kwamaseko there's a 1,000 years of history of kwamaseko. Mina engiyibonayo nakazange zayibona. Imake. Yena ubone isonto. Imake mntaka. Mina ngibone isintu sakamaseko. Imake mntaka kodwa ngaphandle kokulwa nabantu. Ngaphandle kokulwa nabantu nokuthini. Engifike ngikusho ngikubuze ayikabi ngifike ngibuza ukuthi ungako kwenzayo ongakufundiswanga for umzekelo kunabaphuzayo abazalwa emakhaya ngaphuza yebo kunabafaka amabhlukwe abazalwa emakhaya bebengafunda abazali alifuna kunababhemayo bengabheka uyabona ufuzo liyadlulela but khona izinto ezingalona ufuzo ezingikhuba nje uyipick up hayo kuningi uyabona nabazalwe kukhonza amadlozi kodwa bayakholiwe kodwa sebeyakholwa manje saba abafundisi bashaya ngelimi baqeqebula so ezama ukusho lapho umbukele ekhaya ukuthi as you grow as a person uyazifunda lezi zinto bese uyasikhethela khetha okuhle lithi izwi lenkosi or machazwa when it comes to Christianity and religion if I'm not mistaken to umehluko phakathi kwethu nengelosi ukuthi thina we have a freedom of choice where else ingelosi azinayo leyo nto leyo thina we can choose ukuthi I do my worship time ngo3 ekseni or ngasikhathi sokuthi ingelosi zona 24/7 sihlale zithi bayede. This is Kabavovo YouTube channel, your home of the Son of Hope. You don't have to do this life alone, cause your boy Kabavovo, aka Ivovo Elihle, the big G at Gubela, got your back. On Ivovo talk every Sunday morning on this channel, Kabavovo YouTube channel. Mntakamseko ngenxa isikhathi ngizojumpa owesithathu umbuzo ngoba ngenzeka ukuthi ubusuthe ukuthinta kodwa lo mbuzo wesithathu ukuthi ubaleke ngani umsamo of which I think sesithe ukuthinta lapho ogcina umbuzo sesigoqa nje ngoba ngifuna ababukele ekhaya bakhale kakhulu ngesikhathi so unakekela kanjani umsamo osulungisa kanjani umsamo so unakekela kanjani in a sense ukuthi njengemoto kuthiwa imoto kumele uhlale uyiservice ukuthi ibe right ngoba yonke into ilapha engineering I believe also ukuthi nasempilweni zethu umsamo ufana ne-engine yemoto nokuthi ke makuthiwa ke konakela umsamo kuthiwa kumele ulungise umsamo ukwenzani uyapi ulungisa kanjani ngamafishane nje asiqale ngaloko ukugcina ukuthi makonakele kusuke kuthiwa kusuke kukhulunywa ngokuthi lo soke ebona inesipho sokuboniswa usuke etshengiswa ukuthi ukhona lapho ekuphuke khona noma ekube khona amaphutha ekuhambe waze bashona labo bantu abenze labo maphutha noma abonene indlela thize noma abonile indlela thize abangatholanga ithuba lokuthi babuyisane nalabo abathikamezisene nabo so kubalekile ukuthi wena ngokomoya but nangokwenyama because phela kusho ukuthi njengoba kunokucelwa imbuzi ucelwa inkomo yinkukhu noma kuyimaladi into ezithize ezicelwayo ukuthi zenziwe lokho nje kusuke ngingathi imkhuba yoku unibeka kahle ukuze ngilenze iphutha kusuke kulungiswa umonakalo ngokomoya into abanye bakhuluma ngoku breaking generational curses either through prayer or through fasting into efana nalezo noma kwesintu bezikhona lezo zinto ukuthi kusokwenza kanjani ukuthi mawukuthi umuntu othize wachitha igazi kakhulu noma weba kodwa washonela lapho emkhubeni yakhe senza kanjani khona izinto eziningi amahlahla uyabona khona amahlahla ahlukahlukene ukuthi ulandwa kanjani umuntu lapho eshonele lapho onile umushonele empini
kunekwenzeka futhi nasemndeni within umndeni khona ubonile mhlawumbe umunye kade edlwengula khona ekhaya kumele kulungiswe uma kungalungiswanga konakele umsamo uzokonakala kuzoloke iphinda leso sihla leso sihlava nalelo lumbo kuzoloke liphinda kulelo khaya so ukuze kuphulwe amandla elumbo or amandla of the physical act ebingalungile kumele kulungiswe emsamo hayi kube kulungiswa khona bese sibuye embuzweni oqala ukulungiswa kanjani wona ukunakekela buyela enhlonipheni nasenhlanzekweni umsamo must be clean ubuza kahle because nami endaweni lapho engibeke khona umsamo wakithi kade ngicleana kunokuba khona what you call ash umlotha for several weeks bengiloke ngenza ngikhuleka ngekhathi ezithize ezibalekile zokukhuleka to the point ukuthi kunomlotha kunama candle wax uyabo into efana lezo ngathathile izitsha zakhona ngathela futhi amanzi mina kukhojwa la ke lapha khona amanzi nezidates ezihlanzekile ezama symbols akamaseko right so ngiklinile ngihambise engadini ngitshalile lapho ngihlala khona ngihamba ngayothela imlotha lapha engadini ngafaka ngamixa into ezithize ngikwazi ukuyibeka phambi kwabantu ngihamba ngayochela ekhaya ngachela ukuze ekhaya liqine siqinise ekhaya ngendlela thize ngezwi ukukhuleka nokuhlanganisa abaphansi nomdali nathi ngenza njalo so clean at the moment nje sihlezi uclean umsamo on a physical level but on a spiritual level kusafanele ngisebenze futhi ukuze lo msamo ube clean both physical and spiritually ke ukuhlanzwa ukuthi let communication kube khona uhlala ubonga every morning ufale ubonga nantambama uyabonga uyacela futhi ukuthi kuphi la i-blind side kuphi la ngaboni khona la ngabona khona ngicela ukuboniswa ningikhumbule ningitshengise ukuthi ngikephi la engenze khona amaphutha ukuze ngilungise because the communication is always ongoing. Hayi siyabonga mfoka Maseko wayibeka sibonga kakhulu isikhathi sakho futhi namhlanje. Mbukeli lapha ekhaya ngithanda ukuchaza sizivalelisa sesigoqa ukuthi lutho uhlelo lethu iVovo Talk. This is a show where we talk about everything else and we leave nothing unattended. Ngithanda ukuchaza ukuthi esikhuluma ngako kule nyanga akuyona impoqo okanye inkolo ethize okanye umuntu nomuntu uyazikhethela ukuthi ufuna ukuphila kanjani kule show yeVovo Talk ngokhaba Vovo sikhuluma ngayo yonke into njengoba uzwa last month sikhuluma ngento ethinta abantu besifazana amabhizinisi nani konke ukuthinta besifazana kule nyanga ke sikhuluma ngezinto zamasiko ngenyanga elandelayo sikhuluma ngokuthize okunye okuhlukile so into kanjalo lo hlelo sikhuluma ngako konke okuthinta impilo. This is a reality show where we talk about everything else and we leave nothing unattended. Elakho lokugcina Mtaka Maseko bese siyavalelisa emakhaya. Ngicabanga into ebalekile emsamo lena yokwenza utshwala besintu. Kubalekile njengoba usho sikhula emndeni ehlukahlukene nonkosikazi amakhosikazi sibathathayo sometimes uthola ukuthi mhlawumbe akwazi ukuvuka utshwala. Kubalekile ukuthi sifundisane unkosikazi at least once a year or whenever kulowo nyaka akwazi ukuvuka ahambe yobeka ukhanjana lapha yana emsamo ukuze kukhumbuleke nje ukuthi hawu phela kusabalekile usidle ngolidala ukhezo so leyo nto ichaza ukuthini na ichaza ukuthi izinto zethu asingazidicileli phansi asingaziyeki zonke izinto zesintu imithetho namasiko esintu abalekile aswabuyekezele swabonza singawasebenzisa kanjani in a modern setting hayi ukuthi sibuyele emuva siyekhumbula emuva ukuze sikwazi ukubuyela phambili yonke into ebalekile kubalekile umlando wethu umlando ukusikhumbuza ukuthi singobani ukuze sazi ukuthi siphikelela kanjani phambili. Hayi sivala lapho ke sibonga mfoka kudu Maseko sivala lapho ke babukele emakhaya this is where sicela khona ukuthi please do subscribe and do share and click like
on this show because kubalekile ukuthi sikhule siye phambili. Sana futhi uxolisa ukuthi ukweqa kancane njengoba ngishilo ukuthi kule nyanga sikhuluma ngezinto ezithe ukujula kumele kuchazwe ngenzeka ukuthi uthathe isikhathi salelwe nje iviki elilodwa. Next week sithinta enye okubaleke kakhulu ehleze sizwe abantu bekhuluma bethi idlozi lami ini so besikhuluma ngedlozi ungaphuthelwa next week so besinaye umfoka Maseko umfoka Good Maseko sidingada le idlozi and bese sigoqa lenyanga ka Mandulo. This is where I come in and say ngicwele ngawe sani ngiyancanya all the time. Have a blessed week and be good. Salute, we out. This is Kabavovo YouTube channel, your home of the Son of Hope. You don't have to do this life alone, cause your boy Kabavovo, aka Ivovo, Elihle, the Big G at Gubela, got your back. On Ivovo talk every Sunday morning on this channel, Kabavovo YouTube channel. Kabavovo YouTube channel celebrates Heritage Month as Buyele Emasisweni, back to your roots as Imvelaphi yakho.